Isigcawu sesine sencwadi esiyibhalelwe uLungisani Mavundla esihloko sithi Unyaka Wesethembiso Season 2. Kusebusuku kodwa kunonyezi lowo wokucosha inalithi. Iy'ntombi zalapha egcekeni kwaMkhize ziphuma zingena lapha elawini okuhleli kulo umlamu wazo waseGoli ofike wahlaliswa lapha uZolile ngelokuthi uyabuya. Uhlele emseleni ecansini lencema. Ngemva kwakhe wabeka induku yakhe eyayicanwe kahle ngobuhlalu bekhethelo yasihlotshiswa ngamaduku okubonakalayo nje ukuthi awatholakali kulezi zitolo zalapha. Kungena udadewabo omncane kaZolile uNcamisile ephethe ithileyi elinokudla okwembozwe kahle nesipuni esicwiliswe emanzini ukuze singahlalwa amagciwane. Eduze nepleti lokudla kunomdumba kapelepele oluhlaza othe cwe, kubonakala nje ukuthi ngowensizwe enenkani. Uthe udadewethu angilethe lapha mlamu wami. Uncamisile eshe guqa ebekithi leyi phambi kukaMaqawe. Oh, boni ke Khize. Bengingabona ubani ngaphandle kwakho. Me thatha nanku ko wakho uswidi ngoba ngiyasola sengathi odadewenu ngeke besakupha kulo wabo. Eshe savula imfumbe ebhaketheni likaswidi lalingenhlana kwakhe. Ngiyabonga. Uncamisile eshe khombisa odadewabo ukuthi kuzofanele baphume ukuze banikeze umlamu wabo ithuba lokudla. Nempela bavalelise baphume. Wayeseqedile ukudla uMaqhawe ngesikhathi kungena uZolile namanzi afudumele ngendishi. Oh, Khize. Kanti ukhona. Bese ngithukile. Phela selokhu ngikugcina ungishiya lapha nje uhamba. Hawu, awuzimenziwa. Ngingayaphi kodwa? Bengisakulungiselela ukudla phela ngifuna nokuqinisekisa ukuthi ngikubekela namanzi antukuntuku ukuze uthobe iy'nyawo lezi. Lide leli ibanga olihambayo uza lapha. Oh cha, ngiyabonga Khize. Kodwa-ke ungayikhathazi ngebanga engilihambayo ngoba lifushane kakhulu uma ngiliqhathanisa nebanga engiyimisele ngokulihamba ukuze mina nawe siphethelane mntakwethu. Lokhu kweyinkomo kusekukuncane nje. Mina ngifuna ukucacelwa kungakabibi. Ngiqinisile dadewethu kababa. UMaqhawe efunge emunca intupha. Ngeke ngibuye eGoli kuze kube kathathu kungekhona ukuthi sengizokushada. Mabili amalifu. Esukuma ekhumula isikibha ngelokufuna ukuhlamba ubuso. Yimi ungaqala ukhumula Maqhawe. Kusafanele ngikulethele insipho yokuhlamba. Eshe phuma ngesidumo samuntu ophuthumayo. Kubuye sekubuya ingane nensipho eyayisesitsheni. Kummangaze lokhu Maqhawe kodwa ithathe insipho. Abonge enganeni ayisavunela amaswidi ebese eqhubeka nokugeza. Exhibeni elingasenhla okwakunomlilo owawusulotha ngasohlangothini lwakwesobunxele sendlu phansi ocansini kuhleli uMasibeko ugona uZolile owayesekhale waze wayizichitshana. Ma, angifuni, angifuni lento iphambene nofuna inhliziyo yami. Mntanami, ngiyazi uMasibeko embambatha Kodwa-ke yijoka lakho leli Khize, lithwale likulingene. Zolile, awukaze wehlulwa yilutho kozimisele ngakho. Nakumkhwenyana ubusangayimisela ngaye ngane yami uzufunda ukwemukela umthande. Kodwa ma, kungani kufanele ngifunde ukuthanda umuntu kube lula kanjalo nje? Kungani kufanele ngifunde ma ukuthanda umuntu kube kuyinto nje engadingi ukuthi ma mina ngiyamazi umuntu engimthandayo ngiyamazi futhi lokho kuyazenzakalela akudingi ngisho ngize ngikufunde ma ngicela wakhe icebo ngoba ngeke ngikwazi ukuyenza yonke lento. Okubuhlungu mntanami, sesiyithathile iy'nkomo zabantu, sesamukela icala ngane yami. Bekuyini ukuba uvume iphele yonke le nto Zolile? Nathi sahlala singathandi, kodwa nansi imizi siyakhile imile, nani nizintombi ningamagungqele ningaka. Ma, awuqondi. Okunye-ke. Ubaba wakho usekhulumile mntanami. Ngisho ngabe kukhona bengingakusiza ngakho. Akuselula. Uyena inhloko noNkulunkulu wokuqala wala ekhaya. Zuzokuhlakanipha-ke ntombi yami. Ungakhohlwa, ungachezuki emazwini okuyala kwakhe. Kucace kuzolile ukuthi uqwalitshe lapha. Asukume aphume ame phambi kwendlu ethwele izandla ekhanda kodwa engasakhali. Kubonakala nje ukuthi ukude ngomthandazo. Nodadewabo uqhamukile usengase afike noma yinini manje. Phela uyena okufanele ahambe naye baye naye ngezansi endlini njengoba kusengazi ukuthi sekulele wonke umuntu nje. Uzolile acabanga ukuthi uMaqhawe naye useyayibuza nje ukuthi kanti kwenze njani. Avele ehle ayiyele yena ayafika ngena. Oh, ngakhululeka ke futhi bese ngithukile. Kanti hayi ngikhona Menziwa. Uzolile evume engafuni ukukhombisa ukuthi kade ekhala. Athathe indishi yamanzi aphume nayo eyoyichitha. Afika mudu othangweni abechitha kulamanzi. Emqondweni wakhe kufika ukuthi eqe abaleke aye kumazwi akhe. Kodwa aphinde ayikhuze ngokuthi akamukelekile kulowa muzi. Kanti kwamandla okumfonela kanawo njengoba ucingo selokhu lwaphelelwa umlilo kudala. Kanti akekho abengamphathisa ukuze afike amphehlele ilahle sho. Athuka cishe aquleke ngesikhathi ezwa isandla esiqhamuka simthinta lapha ngemumva ehlombe. Zolile, imina. Uqhamukile. Sengifikile. Sengifike ngahlala nomlamu wami ngithi uyangena uyangena. Yini? Esho ngokunyenyeza emphendula embheka ebusweni eqaphela ukuthi ubuso bonke nezinyembezi kugcwele amehlo umntwana useze wanesibibitho. Zolile, ungayenzi leyo nto. Ufaka umuzi wakini ehlazweni. Ayikho into oyikhalelayo mntakamama. Indlela emendweni injalo. Yiza, hoza, ngilandele. Yiza siye endlini ngiyokwethula kumkhwenyana wakho. Eshe mdonsa ngengalo. Asule ngejezi inyembezana lezi ezase zigcwele ubuso alandele iqhikiza lakubo. Siyaxolisa mlamu wami. Uqhamukile emamatheka ngesikhathi beyohlala phansi ecansini elalinga phesheya kamaqhawe. Sesisuke sabambezeleka lapha ngaphandle. Oh ya akukho lutho. Akukho nkinga mlomo wami. Umaqhawe amamatheke abheke uZolile. Oh. Wahloba kahle isicholo sami. Wahlobo kwakhe ngempela umlobokazi ehlobela umyeni. Oh. Pho umuhle yini Khize. Sondela uzohlala lapha eceleni kwami. Esheshenxa evula indawo. Hamba dadewethu, hamba uyacela uMenziwa. Asukume uZolile ngokwesaba kodwa emamatheke engafuni ukubonisa uMaqhawe ukuthi akayithakaseli lento. Phela uyaliwe lo mntwana. Mlamu wami, siyabonga kakhulu ngakho konke nje ukusihlonipha osibonise ngakho siwumuzi wala ekhaya kwaMkhize. Uqhamukile iqhikiza. Ngingekwazi ukuchaza ukuthi sikubonga kangakanani. Kodwa ke sengiyozwa ngawe ekuseni. Acishe luzoliliso ngesikhathi eyophuma ngomnyango.